Kade ngibukela uhlelo la kuthiwa Moja Love, kodwa lento engiyibone kulokhu ayi ingiphoxile kakhulu. Kunalo mfowethu lona okuthiwa uNtokozo Khazi, engike ngenza nje ividiyo yakhe ey'nsukwini ngincoma nje nangendlela a-business minded ngayo. Kodwa lento lena kade ngibuka laphana kwi-Moja Love ingiphoxe kakhulu ngoba umuntu impela ebengimethemba nomuntu ebengimncoma ukuthi cha, impumelelo yakhe iza ngesivinini. Ngibuka nje nangendlela andelwa ngayo ama-followers. Mina-ke angisiyo le nhlobo ethi mayibuka umuntu bese isebenzisa ukuthi iyamthanda noma imkhonzile, ngoba leyo nto yenza ukuthi umuntu uma umthanda ugcina ngaso sonke isikhathi usebenzisa ukuthi uyamthanda, uhlezi umncoma ngisho esesephutheni. Uma esephutheni abantu bemsola bese uyamvikela lokhu ukuthi hhayi abantu ngoba benomona. Angisiyo-ke leyo nhlobo mina ebuka kanjalo izinto. Lapha kwi-Moja Love bekuvela lapha enye insizwa izofuna imali yayo kuye lo mjida lona uNtokozo Khazi, ikhala ngokuthi wamdayisela imoto ngo-50,000 iJaguar. Emva kwalokho wasesemphuca yona. Manje-ke lo mfo-ke usezofuna imali yakhe ukuthi okungcono akabuyelwe imali yakhe. Leya nto lana ngiqale ngayitshela ukuthi hhayi mhlampe nje khona lana okungabonwanga ngaso linye khona, mhlampe kuyaphanjanisa noma mhlampe umfo lo unamanga. Kodwa sithe masiqhubeka isitori, ngabona nayo iNtokozo ekuveza ukuthi ngeke phela ukuthi ungadayiselwa iJaguar ngo-50,000. Nawe fanele ubone nawe ukuthi into engeke iziyenzeke leyo. Angazi ukuthi kugcine kwenzakaleni la khona sekuvela ukuthi umfowethu lona ugcine esethumela amaphoyisa imoto le iJaguar le esemphuca lo mfo obeyithengile. Manje-ke kusho ukuthi umfo lo usezofuna imali yakhe uNtokozo. uNtokozo-ke echaze ukuthi ngeke kwazi ukubuyisela imali, okungcono akeze ezokhetha kwezinye iy'moto nje anazo. Kusho ukuthi lo mfo enqabeke kuphikiswaneke kuze kugcine kuthini uNtokozo engayibuyisa imali, kodwa futhi ngeke eze yibuyise yonke isiphelele. Kuphethe lapho-ke uNtokozo Khazi lona esemkhokhela imali lo mfowethu lona. Mfowethu angazi lutho ngaleli bhizinisi ley'moto mfowethu, kodwa engingakusho nje mina mfowethu, bengathi mina njengoba usebhizinisini nje kanjena, kubalulekile mfowethu ukuthi ulenze iqiniso. Uma umuntu nivumelene ukuthi umdayisela into, ngicabanga ukuthi into ekufanele uyenze fanele kuwukuthi umuntu uma eyikhokhela leyo nto umnike leyo nto bese uyahlukana naye. Angicabangi impela ukuthi ungathi umuntu umdayisele into bese futhi kuphinde futhi niyayibanga leyo nto, uphinde mhlampe kube ukuthi wena uyayithatha kube izinto ey'kanjalo. Ngicabanga ukuthi njengoba ususebhizinisini nje mfethu kanjena, kubalulekile mfethu ukuthi igama lakho lingonakali, ngoba uma ngase ngempela bebe baningi abantu ababuka lola hlelo lolana iMoja Love noma ababuka nje leya episode leyana, igama lakho mfowethu lizokonakala kakhulu. Kanti ubusuke wakumemezela ukuthi usuzovula i-dealership, kusho ukuthi usuzovula nje lakho igaraji. Manje kuyoba kubi ukuthi uqamba ukwenza lokho, uthole ukuthi ukwenza nje igama lakho selinephunga. Uthole ukuthi abantu abasakuthembi kahle, bakhala ngokuthi ubadayisela iy'moto ey'ngenaphepha, yabona, bekhale nje ngey'nto ey'ningi, yabona. Yebo khona siyake sikubone uma usuku-advertise imoto ukuthi uyayichaza inkinga yaleyo moto ukuthi le moto inale nkinga nale nkinga. Kodwa uma usukuchazile mfethu, umuntu uma usumdayisele mfethu wakunika imali, nawe futhi wamnika imoto, ngicabanga ukuthi kufanele kuhlukane lapho, kungabe kusababikho futhi enye into enihlanganisayo. Uma ukuthi yena lowo muntu loyo mhlampe imoto iba nenkinga owawuvele uyichazile, ngicabanga ukuthi lapho kuyobe ukuthi wena awusangene, ngoba idilini ukuthi nidayiselane kuphela. Umuntu uma sekunikile imali nawe wamnika leyo nto, kufanele ukuthi kuhlukane lapho, kungagcini sekuba nokulandelana. Ngabe ngiyezwa bekuthiwani umfowethu lona bekulandelela ukuthi umdayisela imoto ehluphayo mhlampe, bese uyosho sithi cha yena usephutheni-ke ngoba vele phela umdayisela imoto eyi-second hand. Kodwa mfethu uma ukuthi ukhala ngokuthi futhi wena uphinde wayithatha imoto, izinto ey'kanjalo, ngicela nje mfowethu, ngoba mina ngumuntu olisapothayo ibhizinisi lakho, omabili nje le moto naleli ley'mpahla, ngicela mfowethu ukuthi uqinisekise ukuthi igama lakho alibi nalo iphunga. Siyazi khona ukuthi makunje bakhona abantu abazocabanga ukuthi izimfamona, abantu abasuke behawukela impumelelo yakho. Kodwa mfethu ngempela awukwazi ukuthi uma usebenza bese uba nesici, ngoba ezinye izinto uthi uma usuhlaziya kahle ubone ngempela ukuthi hayi lo muntu lona lokho kusebenza kwakhe. Ngithi angikudlulise nje mfethu lokho.